ama 1 2 ama 1 2 bafethu it's your boy Buto 88 mfethu niyazi izinto ezinhle ezikhala kahle usuyidwa abantwana usuyidodwa guys bafethu namhlanje ngihambi kade kuphethe my sister lana nisixolele ngelokhuzana lethu esiyona namhlanje right my sister Ngiyaphila njani? ngiyaphila nami ngihamba nobani Hamba noYoliswa. Yoliswa Yes. ngijabula ukwazi Yoliswa awungitshele like ukuthi umuntu nje wena obhizi ngani kulezi insuku lezi Business skole. isikole Yeah. ukode vele ngakwe maths No maths no. awukukode kwe maths akekho umuntu ohlule ibalo simple Yeah. ngicela ngitshela ukuthi simple ngizongitshela ukuthi 99,000 times 1 99,000 times 1. 9 plus number times. times 1 99,000. 9,000 okay 9,000 plus 1 99,000 plus 1. 99,001. awukho uthi nje mfethu uhlala phanganani ukuthi siqhubeke neminye imibuzo mfisa ukwazi iIQ yakho For like kanjani? 10 over 10 wena usmart sangakanani Ngasho ukuthi 8 out of 10. 8 out of 10 ngibona ngibonile ukuthi umushaya 99,000 plus 1 uthi awusmart ngempela Isinto simple kodwa. Akusento simple Ingekho repeat yeah. oh yeah alright ngakubuza umunye umbuzo Yeah, ngabuza. okay anya ungade kakhulu la uthe uba personal kakhulu yabo Okay. ithini la scene yakho Last scene we ucela kwenza sex the day before yesterday. Jesus. njani Beyimnandi? emnandi Yeah. usengaphendula kuyenza Yeah, ngayenza. mase uthola ichance Yeah, namanje. ungayenza nami Nawe? yeah No. why man Run. Ngiyenza nomuntu wami kuphela. umuntu wakho kuphela Yes. futhi uze nami fanele ngibe uyena No. oh alright ayedlule lapho guys bafethu hayi bafethu kanti my sister ushaya yeah alright kulungile my sister cokubuza umbuzo wokugcina before sidlule phambili yabo Okay. ngizongitshela ukuthi if unelokhuzana the superpower to save your family or the world which one would you choose To save. yeah ungasave ini makuthiwa like unama superpowers ungasave ini umndeni wakho or i-boyfriend yakho Ifamily yami why family ngiyabathanda. umthanda nomuntu wakho Ngiyamthanda kodwa not more than ifamily. usho ukuthi ungamiyeka nje yakho Yeah, if I had a choice so. okay ngiyakuzwa cela sipha ama social handles zakho before kudedelo hamba Facebook Yoliswa. Ku Facebook nguYoliswa. TikTok Mashwabadi. Yeah, Instagram angusebenzisi. Instagram Yes. okay ngiyakuzwa bafethu my sister ngicela nimfollow Yoliswa bani Yoliswa. Yoliswa okay siyabonga kakhulu Mr isikhathi sakho bafethu so boy Buto 88 izinto ezikhala kahle niyazi bafethu swidwodwa siyabonga lapho bafethu kubalandeli bethu sicela nenze show na subscribe nya followisha nya share bafethu like _RSA Bongani or yeah guys ngiyabonga bafethu ngiyabonga